Nginibingelele sizwe sakithi, ngibingelele kuphi nakuphi kuzo zonke izinkalo la ukuhamba kufinyelele lo mbukiso. Makuthi ke usana kujoina kulona ke leli khasi, ngicela nje ucofoze u-like button ebese ke ucofoza u-subscribe button. Lokho kubili akudli lutho ephakethini lakho. Sizwe sakithi namhlanje kade kufihlwa ubaba weqhawe selinesikhathi ke eside elibambile endimeni yomculo kaMaskandi uqhosha ngokwenza kwakhe esibise insukwini ke ezedlule udlulelwe ubaba wakhe emhlabeni. Namhlanje ke ebekade ke ebekwa endlini yakhe yokugcina. Sizwe sakithi engikubonile emncwabini noma bengekho kodwa abafowethu abakhona emncwabini abakwazile ukuthi baphumelele siyabona ke ama video ebewaposta njengabo Banyazile TV2 njalo njalo bayawaposta ama video siyakhona ukuthi si-updateke ngokwenzakalayo emncwabeni. Umncwabo ngokubuka kwami emavidweni umncwabo uhambe kahle kakhulu. Umncwabo ubusezingeni ezingeni nje eliphezulu. Ubaba ubekwe ngezotha esibonile ke nokumele sikuncome uthema ikhuluma uqhosha ngokwenza kwakhe. Kwanabantu ke abamenshinayo abantu ke futhi ke sibahloniphayo ukuthi ibona ababambe iqhaza elikhulu ekuthenini ubaba wakhe angcwatshwe ngezotha ngalolu hlobo nanokuthi nje umncwabo wakhe ubukeke usezingeni eliphezulu. Kunama video ngizowadlala njengamanje ngiwathathe kwezinye izinkundla zokuxhumana nami ke nje ukuzodlulisa nge-appreciator to enhle eyenziwe amaciko ala eNingizimu Afrika ngase side ke lomculo wesintu. Nanka lama video ngizowadlala. Lama video ke lawa ngiwasplitile ngokuhlukana kokubonga kwakhe uqhosha ngokwenza kwakhe esibise. Kule video engizoyidlala njengamanje ubonga ubaba uMcineka. Ubaba uMcineka nakuba engayena umculi kaMaskandi kodwa siyamazi ukuthi uyena umuntu ovame ukuthi ahlele imicimbi kaMaskandi enza ukuthi egcineni abaculi baMaskandi bakwazi ukuthi nabo bathole okuya ngasiphaketheni, bakwazi ukuthi babeke ukudla etafuleni. Kule video ke ubonga ubaba uMcineka ngeqhaza alidlalile ekuthenini ke ubaba wakhe angcwatshwe ngezotha. Nansi ke le video le ngizoyidlala njengamanje. Ngizoqala ngobhuti ubaba uMcineka. Ubaba uMcineka uthe ezezwile ukuthi ayikhona uqhosha sekukanje. Ubaba uMcineka athi qhosha khuleka. Ngicela ungayithengi inkomo uzothengwa yini. Yebo ke sizwe sakithi kule video noma le clip le engikade ngiyidlala uqhosha ngokwenza kwakhe impela ukhombisa ukubonga okukhulu ngakwenzelwe ubaba uMcineka. Ubaba uXolani Mcineka ngizombiza njengegama noma emdala ngicabanga ukuthi akamdala ngalendlela ukuthi ngingaze ngambizi ngegama ngcono ngithi nje kodwa ubaba uMcineka uyamncoma ke ngeliqhaza lokuthi amthengele inkomo ukuthi umisile wathi cha ungayithenga inkomo izothengwa yimina ngoba sinawe endemeni kulesikhathi sobunyama nathi kumele sikwazi ukuthi sikulekelele. Kule video elandelayo njengamanje uqhosha ngokwenza kwakhe simbona noma simuzwa encoma ebonga kumculi ke wegospel. Umculi ke lo ngathini abamoya munye nabaculi baMaskandi uJumbo naye ke uyambonga kule video le elandelayo. Nayi ke le video le asibuke. Wasuka lapho uJumbo esuka le emapondweni akanombe ipolo lokuyixhosana fowakanje uJumbo lo uJumbo wathi qhosha ngeke ngivume. Wathi ngeke ngivume nje. Icukuthwane zakho nje lezi ezokwenzela lapha ngizoyikhava mina. uJumbo icukuthwane zafika lapha. Ngicela ubaba ingcaba yena njalo. Lembo lebona ukuthi ubaba uyasebenza. Yebo ke sizwe sakithi ngithembe ukuthi ke simzwile uqhosha ukuthi ke uyayibonga insizwa uJumbo ukuthi ke uyena umsizile ngase side ukuthi ke adile nezicukuthwane ezizobe zikhona ukuzothamela noma ukuzokhalisa uqhosha ngokwenza kwakhe ngokudlulelwa ubaba emhlabeni nokuthi ke nje bebe khona ngesikhathi la esebekwa khona ke endlini yokugcina bekwazi ukuthi ke bemqinise idolo. Kule video engizoyidlala njengamanje uqhosha ngokwenza kwakhe ubonga uKhuzani Mpungose. uKhuzani ke Mpungose umculi ohlonishwayo iNingizimu Afrika yonke umhlaba wonke jikelele kwigenre kaMaskandi naye futhi ke uyambonga kule video. Nayi ke le video le angazi ngathini ngofoka Mpungose uKhuzani besimkhavile ubaba ngendlela yethu ebezonqethe nje ubaba njengomuntu nje onormal njengoba kuchatha wonke umuntu naphela kuhle kanjani ubaba uncophe njengenkosi njengomuntu omkhulu kakhulu endaweni kodwa mina ngithi empolweni kuyabheda. Yabo angazi ngizothini ngibonge ngithini kuKhuzani mfoka Mpungose. Uyena upgrade yonke lento uthi bekulelezini.
mina ngisho nikwazi mphathi waPongoza ukuthi mina ngiphila nabafowethu ngiqolisa abafowethu moshe isikhathi senu kodwa umphathi kumele ulazi iqiniso ukuthi mina njengoba ngiphila nabantu nje mangingekho la eshoyo Mlalazi nabo ubhuti engiphila nabo abangithanda ukuze sakithi hayi into enhle iyanconywa uKhuzani Mpungose ubaba uXolani Umcineka uJumbo benze isenzo esincomekayo kakhulu lokhu kukhombisa ukubumbana uma nisendimeni eyodwa. Sizwe sakithi unlike ivideo nisubscribe ku-channel nicommente uphawule nje umbono wakho ngalezi zenzo noma isenzo salamadoda lesi uKhuzani uXolani Umcineka uJumbo uphawule nje ukuthi wena uzizwa kanjani ngalesi senzo. Sizwe sakithi ahlangabezane kwivideo elandelayo. Ningakhohlwa ukusubscribe ku-channel like ivideo niciphize notification bell ukuze mangifaka ivideo ngesikhathi esilandelayo kube khona into ekhalayo efonini yakho i-notification bese ke wena wenza njalo uyangena kwivideo ungene uyibukele.